Guys, igama uNqibile ngiphathela amazibela umkhokha ngomhla ka-13 August. Yo guys, kushibile kumthembu. Nangu-ke ukhulekani utshela uNomkhosi ukuthi uSiphamandla sekhathele ukuba umkhululi. Embuza uNomkhosi ukuthi kushiswa yini lokho. Uthi phela usefuna ukuhamba abuyelele eMozambique ahambe nonkosikazi wakhe. Wathi uNomkhosi, uzahamba isikhathi esingakanani? Wathi angazi, mhlawumbe amaviki noma inyanga. Wathi yabona-ke kuhamba ngohlelo-ke mekunje. Yabo khulekani, ithuba lakho-ke leli myeni wami. Kuzomele ufake isigxivizo. Wenze bonke abantu bekhona ukuthi wena kumele uhole umhlambi kaMthembu. Yabo manje kuzomela usebenzise leli thuba ngokukhulu ukuhlakanipha. Qambo uyabuya nje uSiphamandla ibandla selisezandleni ezifanele. Ayi wajabula nokhulekani emuza phela unkosikazi wakhe meseka kanje. Wathi yabona manje khulekani, isikhathi sakho lesi. Isikhathi sakho uSiphamandla sitholile isikhathi sakho seke sakho ke manje lesi. Wathi khulekani ya kufanele impela manje kubonakala ukuthi kukhale esami isicathulo manje la. Guys, bayahlohlana yeza bahlohlana ngento obonayo ukuthi izobawisa eweni kabuhlungu kabi. Kodwa ke agcini nje lapho. Uthe umphephethe esayihlalele lapha efundela iphepha, hayibo kwafika umama nendodana yakhe. Bamtshela ukuthi hayi indodana ingathi ithola ithuba lokufunda phela phesheya. Manje idinga umkhuleko ovela kuzamcolo qobo lwakhe. Ukuze phela izinto zingane phela zikhanye lapha yaphesheya kwelwandle. Siyasho kumphephethe ukuthi ufike kahle kabi. Unyawo lakho luhle, impela ukhona namhlanje uzamcolo. Uthenga kagwini lawo mazi, aqhamuka amadodana akhe, ukhulekani noSiphamandla begqoka impula bobabili belungele nje ukuthi belilethe umkhuleko. Ufikile kumphephethe wachaza ukuthi sinomama la ulethe indodana yakhe idinga umkhuleko ngoba phela indodana yakhe lo mama iyale phesheya kwelwandle. Hayi ukhulekani umanenje wayifinqa kabili kathathu wathi hayi angasondela umfana aguqe lapha mwami. Umphephethe phela akasho ukuthi yena umuphi ngoba uyabazi abazali abafuni ukuthi ingane zixabane. Mamane wadazuluka kumama lo ufike nomntwana wathi cha bengithe ngicela bandla kubuza umcolo beka izandla indodana yami. Washo waqaka ukhulekani manje ukuthi lo mama uthini manje. Wathi uSiphamandla ngoba phela unenhliziyo emnene. Hayi ma nomfowethu la unaso isiphiwo ungocitshiweyo naye ngakwazi ukumbeka izandla umfana wakho ayikho inkinga. Wathi mama ngiyakwazi lokho mntanami naye ukhulekani ngiyamlandela futhi ngiyazazi zonke imangalisa zenzile kodwa bengicela nje ukuthi indodana yami ibeke wena izandla. Hawe ma kwabuyilahlile ke lo mama ngokisho kanjalo ngoba wetifaze emsileni. Khulekani umama waphenduka ibhube songakazi ulibona. Wathi mama ngicela uthathe ingane yakho niphume niphele emzini kababa. Wathi umphephethe hayibo khulekani uthini manje. Wathi ngithe laba baphume la ekhaya manje. Wathi uSiphamandla qudeni yini manje. Wathi bafo ngicela nikhiphele labantu le ekhaya mina ngikhathela abantu ukuthi beleke bengidelela emzini kababa nokwenza bengangiboni nje bebona ngathi nginto yalutho. Phumani manje go out. Yey umuntu waveza ke ama-true colors akhe manje. Ayiveza ama-true colors akhe engakahambi ngisho ukuhamba uSiphamandla ubuyele eMozambique. Ayike guys, uSiphamandla ube nokuphoxeka okukhulu emva kokuthi akhulume kanje ukhulekani exosha abantu abazodinga usizo emzini wakaMthembu. Le inkinga le uyithathile ke wayidlulisela kunina umphephethe. Washo umphephethe manje zama ukupholisa esho ukuthi hayi mhlambe ubona singathi abantu bamthatha kancane amxolele fani naye futhi wena ungayifanisi naye. Uyasho uSiphamandla ukuthi nami beke bafika abantu la ekhaya bakhuluma izinto engazizwa kahle kodwa ngikaze ngibagxoshe. Ngoba kwafika ngisho usomatekisi lekhaya engihlohlela isibhamu ngikaze ngimxoshe kunalokho ngamkhulekela. Yini ukhulekani ebagxosha abantu abafike ngozofuna usizo lekhaya. Yo guys, izwani kuNomkhosi ukuthi utheni. Umane nje wambiza umyeni wakhe esayidini wathi lalela la wena uyabona ukuthi usumushile manje. Uthi hayi abantu kumele belazi iqiniso lokuthi nami nginguye okhethiweyo abantu bangithatha kancane mina. Wathi lalela usumushile manje abantu ngeke basakuthemba uma ukuthi uyabaxosha kabuhlungu kanje. Into kumele uyenzeke manje kuzomela uhambe kuSiphamandla uyoxolisa. Wathi angenzi leyo nto. Wathi lalela kuzomela uxolise phela ukuze akuthembe futhi njengomfowabo. Kuyothenga lindeleke bese uyagadla umphuce lesihlalo usiqoqobale. Ayike walibona ukuthi kuyise lihleke leli ukhulekani wahamba ngempela waya kuyena uSiphamandla. Uthe mefika kuSiphamandla bekade sacasukile. Wathi qudeni sicela ukuhlala phansi.
wathi hlala, wathi ngicela ukukhuluma nawe. Walalela-ke Siphamandla, wathi indlela ekade ngiyiphathe ngayo ekuseni ingishayisa ngamahloni ngiyayisola. Wathula nje uSiphamandla, wathi ngiyacela bandla ungixolele. Wathi ngicela ukubuza, ubaba sekwabaxosha abantu abafikele ekhaya befuna usizo? Wathi uKhulekani cha. Wathi mina sengamxosha umuntu ofikele ekhaya uzofuna usizo? Wathi cha, kusho uKhulekani. Wathi pho wena ukuthathaphi lokho kade ukwenza namhlanje ekuseni? Wathi mfowethu, nami angazi yini lengingenele, kumane nje kwafika nje umoya omane ufuna nje ukungidukisa ngiholele lehlane. Wamane wathi uSiphamandla, ngiyabona ukuthi usasemusha kulesi sikhala. Wathi uqonda ukuthini? Wathi ngiqonda ukuthi kuzomela uyibise zonke izinto zasebandleni, zonke uyibisele kumina, ngoba kuleli sabatha leli kuzobe ushumayela okugcina. Angisayindawo, sengizoyiqhuqhubala mina futhi ibandla, ihlelo sami ngiyabuyela kusona. Hawe ma, kwabe useyiqalile-ke impi, yazi kwabe useyiqalile impi, ngoba phela noKhulekani akayimisele enhloko ngokuthi ahlenge esikhundleni guys, akayimisele neze. Sazi kuyozala Nkomoya. Yabona-ke manje the fight is on. It is on guys. Hayi impela qhude manikiniki zindala zombili, kuyobonakala ukuthi ubani osale enkundleni. Iphela lapho-ke guys, ningakhohlwa ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.